Baba, isithombe sikaLuthuja sayisabalele emaphepheni. Uphenduke isiqopha mlando yabo. Uziwinela indondo yegolide buka isithombe. Ewu, kwaze kwamangalisa. Sengizwe indaba ezinhle kakhulu ekseni kangaka. Shatri. Tshela umfana aqede ngesimemo somshado. Ya, Kuno MBBS kwigama laTulja ngithi. Kwafakwa nabakaki. Kubhalwe indondo yegolide futhi ngosonhlamvukazi. Kuyothi mase kufika ivakashi wonke umuntu uyobe seyazi ukuthi indodakazi kaJalinda ifunde ngokuphezulu. ngizahambe kanye. Kulungile. Yebo. Asambe ndodana. Sinomsebenzi osimele. Mnumzane, usuru ufikile endlini kaNomarkara manje. Auntie, ubaba ungakuphi? Ay akekho ekhaya. Yena noShatru baye edolobheni. Ubaba kodwa ngahamba kanjani ngalolu suku lolu? Ngoba usiko olukhulu kabi lolu. Kwenzakaleni namhlanje? Hayibo. Kwanani futhi anazi kwenzekeni? Hanibhekela. UTulja wethu semaphepheni phela. Bathini lethu? I-gold medal. Uhlabene ngayo uTulja phela. Auntie. Kwenza njani auntie? Nangana manje? Hawu ibo auntie, akuyona into encane lena. Akaphumelelanga nje la esigodini. Uphumelele imahasha yonke impela. Uyabona kulesi sigodi akekho umuntu osawasiphamisa kanje. Mina bengithi akathathwe phakanyiselwe phezulu isigodi sonke. Kubhalwa namabhodi ngegama lakhe kuthiwa iqhawekazi lalana uTulja. Sothini-ke manje? Yazi kwesinye isikhathi weSurya umhlaba kuyakwenzeka udumise thini. Ukuthi nje akekho la ekhaya umuntu okubonayo lokho. Ingakho-ke kunjengo. Kanti nikhuluma ngani manje? Kwenzekeni? Yebo. Akulutho. Kodwa manje uphi uTulja yena? Ukhona usekamerweni lakhe. Akulungile, ngizoya kuyena. Tulja! Hawu baqoqede bonke amakhanda mfana. Imahasha yonke impela. Wenze ibuka phela wena. Yabona mangibona isithombe sakho, kuthi angichume ngiqabula amafu. Tulja. Awubheka phela ngiphathele isipho. Yini? Kumele uqagele phela kuqala. Hawazi? Ima ngizokhombisa. Awubheke esikalamulo sika beetroot. Wawuyithanda kakhulu sayingana ngithi, Bonke bazokunika amapedasi. Kodwa lokho Surya kuphela zokunika khona, Surya, kusukela sebancane ubuhlezi ukhathazekile. Ukuthi ngizizwa kanjani kodwa manje kuzokwenzeka into embi kumina. Uthula wenza ilutho. Surya ngiyacela ngidinga usizo lakho njengamanje. Ngiyacela ngicela ungisize. Kulungile. Mina ngizobona ngenza njani. Idla mamunyungo. Uqinisekile? Dad. Ngiyabonga kakhulu Surya. Auntie, cela ukuyapuna noTulja. Angithi uthola indondo leya. Manje ke kumele uthole certificate. Mayifike ePune la ekade efunda khona, asayinde. Bengicela ukuthi unganqabi. Kodwa lalela. Sokwenze njani baba mayithola? Hayibo, ubuthe nje kimi usanda kuphuma khona manje. Antibuka. Lingakathambami nje ilanga. Mina ngiyobe sengibuyile nje naye. Ngiyakuthembisa. Auntie,
uTulja ukuthi usebenze kanzima. Bengeke nje nimjabulise kancane. Awungitshele. Uma ngameseki mina uzokweseka ubani? Yebo, uqinisile kodwa nibuye manje. Niyezwa? Ngiyabonga ma. Tulja. Asibe indlela. Yebo. Kodwa lalela. Kuzomela ubuye ngokusheshsha engakabuyi ubaba wakho la endlini. Ngale kwalokho kuyoba nzima kakhulu kuTulja ukuthi akwazi ukuphuma la endlini. Yebo Thodi ma. Asam. Yebo. Nisale. Niphephe emgwaqeni. Siyaqala nqa namhlanje ukwenza into ngaphandle kokuthi simazise. Hello. uSurya uthatha unkosazana eTulja baphuma. Ini. Lo mfana. Hey. Qhubekani nemlandela. Yebo Uya, mnumzane. Wenzani? Ukwenza nobani? Ngifuna ukwazi konke lokho. Sizwana. Kulungile mnumzane. Hey asambe. Mnumzane, uSurya uthatha uTulja. Bayashosholoza babheke ngasePune. Ubheke ePune. Bayowenzani khona? Hey. Nibagade. Ngifuna ukwazi yonke into. Yes? Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.